ngeke kuphinde la eSouth Africa umuntu wase-South Africa alwe nephoyisa, kodwa ligangayo sizoliveza ukuthi nali iphoyisa eligangayo kususwe lona kuphela, kungathukwa wonke amaphoyisa, ngoba khona amaphoyisa ayinikele la. Amanye amaphoyisa mphathi stage a-compromised, amanye amaphoyisa a-compromise ngoba omphathi stage ibona ba-corrupt, bese amaphoyisa, iphoyisa elincane ligcine lesaba ukuthi ngizoyiveza kanjani le nkohlakalo ngoba yenziwa umphathi wami, uyabona. So-ke lokho siyakuqonda, lokho yingakho singafuni ukulwa namaphoyisa, ngoba thina ubrigadier, ugenerali, uyini enkulu emaphoyiseni, uminister, mubonile nje, trust me, sisemva kwakho, sinedatha, siyazi, sizokulandela kuyoze kuvele, ngoba sifuna izwe lilunge. So-ke yingakho kungamele ethukwa amaphoyisa, ngoba ngempela uthola ukuthi iphoyisa elinye litransport izinto ezingalungile. Iphoyisa liyeka ukubopha umuntu ogangayo, ngoba umuntu ogangayo unenamba kamasteshi, umuntu ogangayo unenamba kakapteni, umuntu ogangayo unenamba kabrigadier, unenamba kageneral, unenamba kabani. So mayethu uyalokhuza uyambopha eganga, avele umuntu akhipha ucingo lisathi liyamfasa iphoyisa, afonele iphoyisa elidala. Iphoyisa elidala lifonele leli phoyisa elincane. Wena ungenza njani ubaba wakho mangabe uthi ukhipha inkomo ensimini ebese ethi ubaba wakho yiyeke lezo nkomo, ubuyibona zidlumbila, umthetho wazi kahle ukuthi inkomo kufanele zibe semasimini kulinyiwe, ungaqhubeka uphikisane nobaba wakho? Asiwazweleni amaphoyisa amaningi asenkingeni. Amaphoyisa athatha isifungo, ayathandaza, ayakhulekela lelizwe, aphume ekuseni every day evalelisile ey'nganeni zawo, efuna ukuyosebenza elizwe, afika vinjwe ngabaphathi bawo. Naba lapha kuMadlanga Commission ubufakazi, naba abaphathi bamaphoyisa bevela amagama abudu avela lapha. Ungenza njani mangabe umuntu omkhulu azabe ngangogeneral kuyena ogangayo? Lokwenza njani iphoyisa? Asiyeke nasime ngandawonye, asime ngandawonye. So lento yomsindo eniyibona igcwele lapha ezweni, akusikhona ukuthi ngoba kunomsindo ngempela yini, akusikhona ukuthi ngoba uphakela umthakathi enikezwe imali ubaba umengameli uRamaphosa. Yingoba uphakela umthakathi wahamba waya kuRamaphosa, wafika wathi Ramaphosa, uma kuke konakala ezweni cela ubophe mina. Ngathi ngeke kuze konakale, ngeke kuze kwenzeke lutho. Into ebuhlungu kulaba abantu ababede bethi ngiyasangana manginqoma umhla ka-30. Inkinga manje sebefuna umhla ka-30 ukupha abanye abantu. Abafuni ukuthi umhla ka-30 uphakele umthathu wawuyele entabeni, wayobikela inyanda ezulu, wayobikela uNkulunkulu, wayobikela iy'ngilozi zalelizwe ey'funa lelizwe libe lihle. Wathi uNkulunkulu siyacela akungafi muntu, sicela nje uhulumeni wethu ukuthi asilalele, asizukumethuka uRamaphosa, asizukubethuka oPremier, asizukubethuka amakhansela. Sizolokhu siwakhumbuzile ukuthi wemadoda nivotelwe yithi, sicela nenze kahle. Ilokho esasiyokusho entabeni, uNkulunkulu wasilalela, wasiphendula, wangena ey'nhliziyweni zenu nonke, nayiphatha kahle ngomhla ka-30. Sizokhuza lokho, sizokwenza umcimbi-ke esizowubizela lapho esizowubizela khona. Mhlawumbe sowenza la eGoli amandla amaye khona, kodwa definitely uzoqala eThekwini la sizobiza khona zonke iy'nsizwa, ngoba abantu ababezolutha webosisi, abantu ababezobulala amabhakla guards lawa ukuze ningene nithatha ama-pampers, amadoda. Yingakho-ke mina ngihlale ngiqondanisa namadoda, ngoba abantu abanamandla okuthula iy'cabha ey'tolo, nigcine nani senivele emavidweni senithatha izinto, amadoda. Yingakho-ke mina ngiqondanisa namadoda, ngiwancenga amadoda, ngiwakhumbuza ukuthi angamadoda, ngiwakhumbuza ukuthi awasilwele isithunzi sawo, sibuye. Umsebenzi wethu ukuvikela nina, ngithi sizokuvikela kanjani kunguwe ophambili othuka amadoda? Sizokuvikela kanjani kunguwe ohamba ubiza bonke abantu laba ngezinja ekubeni inja ungakaze uyibone igibela imbuzi? Wake wayibona inja igibela imbuzi? Manje mawuthi indoda yinja, ubuzela ingane uyizaliswe indoda, inja iyayiphinga imbuzi, ngoba inja iphinga inja phela. Niyabona? Isizulu-ke lesi engisikhulumayo. So-ke manje asiyekeni lento yongaphesheya nongaphesheya kubantu bepolitiki besifazane abafundiswa ipolitiki, abafuna ukuhlale besemandleni emagcekeni, babe semandleni emasontweni, babe semandleni nasemphakathini. Umuntu wesifazane uvikelwa indoda. Ngakho kawukwazi ukuthi ufuna ukuvikelwa kuphinde kube nguwe oyikhalakhala uthukana namadoda. Asikuqede-ke lokho kongaphesheya ongaphesheya.
asibuyeni sibe yimindeni, akuvuka imindeni phile. Sizoyenza ke nala into yokubonga, sizoyenza nase KZN, sizomemezela, sizobuya sizobabonga abantu, siyibonga insizwe. Uma ngabe insizwe siyibamba intombi yayo ngesandla njengale yansizwe ngiyibona ngithi ayihlehle lapha yabamba intombi yayo ehletha nayo, kuyobe kulungile ke lokho, akeze nayo ke. Kodwa umuntu wesifazane akakwazi ukungena phakathi kwabantu besilisa abaningi engekho umvikeli wakhe. Fanele ebe khona umvikeli wakhe la. Sithola inqwaba yama calls avela kubantu besifazane bekhala ngeindawo ukuthi indawo kayilungile. Why nifonela mina ngiyindoda uma nina abantu besifazane ninamandla ukuthi ningasuka la nihambe niyoxosha abantu bokufika? Asibe neqiniso nje, asithi sizonilekelela madoda. Sicela kube yini nihamba phambili nisilungisele lenkinga, ngoba akekho, ngiyakutshela la eSouth Africa jikelele, akekho umuntu ongaqonda abantu bokufika ngingekho, ngoba bafike babachukuluze babonke bayahluleka bajike bebuyele emuva. Bayajwayela abantu bokufika ukuthi kanti lezi zinto ziyesaba ngelinye ilanga bazolo. Asimeni ngandawonye weyindoni, musani lokhu mhlokoloza laba bantu. Asimeni ngandawonye, masisuka nje sithi sidumba leli bhilidi siyabakhipha kulona, umsebenzi awenze kuphele. Awenze kuphela umsebenzi, singalingi, ngoba masilinga uyazi ukuthi iso uma ulithinta manje lingakhala inyembezi, uma ulithinta lingafika livaleke bese likhala inyembezi, uma ulithinta kwesibili lingathi nje kuba buhlungwana, uma ulithinta olisithathu alisavaleki. Selejwayela ukuthi hayi khonto engithintayo. Uyabona, nalabo abantu asingabalingi wemadoda, asimeni ngandawonye, sime namaphoyisa, sime no-immigration, sime no-home affairs, sime no-customs, sime nabo bonke abantu. Umthetho uthi eSouth Africa amaphoyisa akekho umuntu wokufika okufanele abe nespaza shop. Umthetho lona. Akuyeke indaba ukuthi akesiyobe ndiqala. Akesiqale ngokuyeka. Lalelani yena lamaphoyisa yini engaxisana. Senzela ukuthi sibe right. Akesiyeke ukuthi unamaphepha noma akanawo amaphepha. Umthetho uthi ngeke abe nespaza shop. Community safety ubaba uhlonishwa seduze kwami, amakhansela ami emawadini awo, nanka amakhansela ami ngikhuluma phambi kwawo, i-ofisi lakwa LED lizohamba liyothatha zonke imvume zabantu bokufika ezithi bafanele ukusebenza lapha. Uma i-ofisi lakwa LED kutholakala ukuthi le mvume esebenza umuntu wokufika eyomuntu wala eSouth Africa, umasipala uyiskrephe ingabi saba khona kuze kuvuleke isikhala somuntu ofuna ukusebenza, ngoba leli vila elirentisa ngencwadi yokuhlala kulesa sitolo alifanele ukuba naleyo ncwadi. Asizokugcina ke lapho, ngiphume emhlanganweni manje ekseni, ngisuke ngo3 kwaNongoma, ngiphume emhlanganweni manje ekseni, nginomhlangano futhi ngeSabatha. Ipaza shop nizoyiona wengane zakwetkhululekani. Impahla yokusebenza yime ngizolwa iSouth Africa yonke ukuthi kubuye inkampani oTiger Brands laba bebuye bezoselekelela ukuthi isitoko singene ezitolo nezinye ke inkampani ezikhiqizayo kubuye kungena isitoko esitolo, sinibheke ukuthi ngempela njengoba usuyithathile i-tuck shop uyiphethe kahle yini, kube ne-probation period ka6 months yokuthi ufunde ukuthi isitolo siphathwa kanjani. Uma udakwa utshwala siyakukhipha sifake omunye umuntu ukuze umsebenzi uqhubeke. Izwe alizukufa, alizukufa izwe libulawe ngamavila acabanga imali njalo. Umuntu onebhizinisi akabuphuza utshwala. Umuntu nje onebhizinisi akabuphuza utshwala ngoba ulala u4 hours kuphela, akakwazi ukulala kakhulu. So uma uphuza kuno 3 hours nje ozohamba mahhala udakiwe wena ungaboni ukuthi ezweni kwenzakalani. So asizukuvuma lokho, akuzukuba nangqabano la eSouth Africa. Laba bafowethu bama security nansi into engizobavikela ngayo bafowethu, ngizobavikela ngizobeluleka futhi at the same time. Cela bengilalele kahle abantu aba-owner iy'nkampani zama-security. Akekho umuntu omkhulu kunalomsebenzi esiwenzayo. Nibobona ngokuthi upresident asibize siqimbile siphethe induku sihambe sohlangana naye siphethe induku. Nibobona ukuthi ku-serious kangakanani. Akekho umuntu ozoncengwa, akekho umuntu okuzogangwa ngaye, akekho umuntu ozohlukunyezwa. Kufanele kuphilwe iqiniso kusukela manje kuya phambili bafowethu. So njengoba singaka wengane zakwethu kuleli bhilidi siyazi ake senze isibonelo. Kuleli bhilidi kunomuntu okufika osebenza ngaphakathi. Umsebenzi we-security ukugada esangweni noma emnyango angithi.
thina-ke siwumphakathi into esifuna ukuyenza sifuna lo muntu lo ona lesi spaza shop sifuna ukumtshela ukuthi wendoda ngokomthetho wase-South Africa awukwazi uku-ona ispaza shop e-South Africa. Ngakho-ke sicela ukuthi uvale la uphume. Uma senza njalo njengoba siyingaka funa sisondele sithi mase sila bese sima sonke thina bese kusuka abaholi ababili behambe belapha beyokhuluma lolo daba lolo angithi. Hayi ukuthi sonke sihambe siye laphana nibagade siyabazi ukuthi obani abafuna ukulutha sikliye ngabo abafuna ukuntshontsha siyabazi ningabe ingxenye yabantu abafuna ukweba. Ingane yakho nansi nje ingane yami phambi kwami ayiyidli into entshontshiwe ingane ma untshontshiwe boyidlela wena. Ingane kayinikwa into entshontshile njengoba nibone entshontshiwe njengoba nibone ingane zenzimume nje ninikeza into eyintshontshiwe. Ingane kayinikezwa into entshontshiwe. Into entshontshiwe kayingene ekhaya ibekwa le ngaphandle idlelwe ngaphandle. Ngisho inkomo yokumithisa ingane yomuntu uyimithisa ungayilobolile into yokuntshontshwa leyo. Ileyo nkomo ayingeniswa ngisho ekhaya ibulawela le ngaphandle idlelwe khona ngaphandle. Siyahamba ke thina singabaholi benu sobabili siyahamba siyafika siyalitshela i-security hayi security siya-understand usemsebenzini mfowethu sicela ukuthi sikhulume nale ndoda. Singena ngaphakathi umuntu ulime e-South Africa ngokungekho emthethweni owase-Ethiopia kodwa still inhlonipho iyafuneka. Sawubona ndoda wendoda sisebenza umsebenzi wokulungisa izwe lakithi. Lokho kwenza lapha kakufanele kufanele ngabe umuntu wakithi osebenza la. Sicela ukukunikeza isikhathi esingango-30 days ulungise into zakho uphume kule shop ngoba umuntu ozongena khona usekhona angithi. Siyaphuma siyahamba senze ilutho siyabuya siyanitshetha hayi sesimtshelile sibhala phansi senza njalo kaNongoma thina sawuklina ngo-3 months uNongoma sawuklina sishoda ngemali yokukhanda ube ngamaglasi. So ke i-security ingozi-ke ekulaba abantu abangama-security yokuthi abantu bethi bazokhuluma udaba olwaziyo uyi-security ungowase-South Africa. Sizokhuluma nje udaba olwaziyo na ukuthi lukhona emphakathini usuyafika uyakhukhumala njenge-security. Awusafuni-ke abantu bekhulume manje sewenza iphutha uyabona. Kodwa futhi iphutha thina esilenzayo elokuya sonke. Masiya sonke iphoyisa kufaneke bafowethu livike ngoba phela umsebenzi walo ukugada nokuvikela lesi sitolo angithi. Asivumelaneni lapho ukuthi kuyiphutha ukuthi siyongena sonke endaweni lapho kuyokhulunywa khona abantu ababili. Akuhambe kuyokhuluma abantu ababili bebuye besinikeze umhlahlandlela. Nakho kokwesibili kule nto yama-security kuyingozi ey'nkampanini zama-security ukuthi i-security olitshalile wena uyinkampani lifike livimba abantu base-South Africa uma befuna ukukhuluma lapha. Ngoba into ezokwenzeka unama-site awu-20 la ma-site awu-20 abekho abantu bokufika khona wena ulwela isite eyodwa enomuntu wokufika. Yini indaba ungahlakaniphi okungcono makukuthi kukhona iy'nkinga oyibonayo umane uphume kule site yodwa ngoba inkampani yakho uma kuyavela kweyami ifoni uma nje kuyavela kweyami ifoni ukuthi inkampani yakho ivikela abantu bokufika uyazi kuzokwenzakalani. Abameli bethu bazosuke beqale nje ngayo inkampani beyibuka ukuthi kwasira iyavela yini. Okwesibili lezi ibhamu ey'phethwe ama-security akho kuwo wonke la masite awu-20 lama-security updated ngokukasila wona. Ibhamu zawo zona zi-updated yini? Inkampani updated yini? Wena i-tax uyayikhokha yini? Zonke lezi zinto ebezingeke ivele ukube ume nabantu base-South Africa. So-ke kuyingozi ey'nkampanini zama-security. Uma nisebenza bafowethu kulezi iy'tolo niyigadile gadani iy'tolo hhayi umuntu wokufika. Umtshele nawe ukuthi mina ngikugadele isitolo angikugade. Uma ubona ingozi uyi-security vala isitolo utshela abantu ukuthi hayi bafowethu ngicela ukuthi lento lo muntu aphume nikhulume naye kodwa isitolo kungaluthwa ngoba umsebenzi wami njenge-security ukubheka yena nempahla yakhe niyayibona leyona.